Hawu mata ngeke phela vele usoyitheni yakho kwenye ithekele umngane wakho. Yini ungayizwe yakutshela Thembi. Naledi. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi uThembi uyakhokha for lento. Shuthi uThembi usethathe ngempela indoda yami. Ngathanda. Ukuthemba akuthathanga umuthi wami ngaba yenzeka yonke lento. Because nginesho ikhona into wrong ayenzi ebanga ukuthi uyenze yonke lento. Mina I understand Naledi ukuthi umhlanyisa kanjani umuntu umuthi wehliso. Ngalokho uchaza ukuthini? Awukholwa? No, ayikuthi angikholwa. But kuzomela ubuyele enyangeni uyocela umuthi ukulungisa yonke lento esiyenzayo. Ngizokwenza lokho. Kodwa kamanje khona fanele simculele amabhuku. I'm glad you understand me. Go look. I need a clean route. Hey, don't. Masondela duze kwami. What's wrong? Wenzeni Thembi? Ngizeni ngokuthula. Ifike kanjani la Thembi? Baby, I think uzadinga ukuphumula engathi awukho right. Manje ngibona ukuthi uzotshela mina ukuthi ngenzeni. Uyaphi pho manje sithando sami? Wena futhi awusile ngempela. Ngoba ungabona ukuthi la akusikhona ekhaya. Angazi ukuthi nje kuhlangahlangene kulezi insuku nemjitsa wami ngapha kunezinto ezenzeka la angazi mhlawumbe kuze kube next weekend sokubona ngawo. Yeah, okay, buka. Mana, sacelo ubuyela khona phela into kuzeni absent.
ngidinga usizo lakho. Ngifuna ungene enyangeni. Mana wena Naledi usufika usucasukile ungasabingeleli. Ufuna enyangeni ngikufunela umuthi. Umuthi wokubulala uThembi. Angikwazi ukuzela mina enyangeni emva kokuthi ngihambe ngiyofuna umuthi wokukhisa uthu. So bengizocela ukuthi ungele wena because manje imali yakhe angiyikhokhile futhi angibothi ngizoyikhokhe nje bisimo sinje. Ngiyacela ungayenzi lo. Uthula nomngane wami. Kanti futhi ukubulala ulonkuzana uThembi angeke kuze kukulethele ukuphumula. Uzongisiza noma ngeke ungisize? Ngiyaxolisa kodwa angeke ngize ngikwazi ukusiza. Okay, it's fine. Abantu bazothi mengabe bezwe ukuthi wena ungena ekamereni lami ngiqulekile wazama nginokubeza. Wait. Are you blackmailing me now? I don't have another choice. Okay, it's fine. Ngiyosiza. No, you don't be late. Mfana uzomela ulayelisise ukuqokelela ukuthi yonke imiyalelo engikunikayo uyayizwa ukuze uzokwazi ukuthi lo muntu okulethela ukuthumile enze yonke into ngendlela efanele. Sizwana mfana. Ngabe ubaba waze kanjani ukuthi njengoba ngilapha khona ongithumile? Ndodana ngiyalalela. Ukulalela kubalulekile. Abadala bekhuluma kumina ngiyabalalela. Sizwana mfana. Yabona lokulethela noma lokuyena okuthumile uyazi uyokhuluma nami ngapho sithola lapha ngifubekile ukungilalela kodwa-ke akusinkinga leyo kumele usixwayise ngayo okwakho nje uqinisekise ukuthi uyakwazi ukubaluleka kokuqikelela imidlalo le mpande iyabulala iyinkinga impela kubalulekile ukuthi uhloniphe lokho konke ngikulela khona ufuna umtshela njengoba kunjalo siyezwana Yebo baba. Sesingangidedela konke sekuyaphela. Uthanda have luyisiphukuphuku. Ukhetha ukuphendula mina isitha kulezi zithukuthuku. Umuntu wakho nguye owathi uyongidinga xa kushushu. Nanokuthi le indoda yakho sengithola ngoba ngiyohlola siphukuphuku. Impilo yami uyibhekise phansi. Bekuyini nje ukungicela kahle ngimiyeke phansi. Angisalala ebusuku senginokuvuka phansi. Angithi ebusuku nyalwa. Lezi zinto zinomsindo futhi